Yaba mfowethu sanibonana eyi uphungale nje lona osebenza ubusuku nemini ukuze abe nemali. Ngithunywa ngabantu besimame. Bathi buya sengathi ngikhulumela kakhulu amajongo lapha. Ake ngizame ukuthi ngishaye ngapha nangapha nxa zonke. Wengane zawethu ulalelani. Yabona uma umnikazi weqiniso uzolukhuluma iqiniso. Ngeke ngasho phambilini ukuthi umuntu wesimama akashawa ngesandla. Lukhona uswazi lokushaya umuntu wesimame. Khona inkuzimalanga yenduku yokunabisa umuntu wesimame nje abamba umthetho. Ngikhuluma namajongo namhlanje. Umuntu wesimame akavumelekile ukusebenza, ukuvuka ekuseni emsebenzini. Ngoba uyena umuntu wesimame obuthakathaka emhlabeni. Oza nezilingo eziningi, uyabambeka. Yabo, angikhulumi nalaba-ke abahlulwa isimilo, laba axegelwa isimilo uma bebona ibhulukwe ngisho linekiwe. Esixega isimilo. Ngikhuluma ngomuntu wesimame mina oqondile ofuna ukwakha umuzi. Uma uyindoda kahle kahle into eyenza ukuthi abantu besimame bahambe bayofuna umsebenzi ukuthi amadoda asaba igqila zotshwala nezigqila zey'dakamizwa. Amadoda amaningi. Amadoda aphenduka iy'ncelamthondo. Uyabona into ezikanjalo. So abantu besilisa manje bakhohliwe umsebenzi wabo. Yabo umuntu wesilisa kumele ukwazi ukuthi le mali oyisebenzayo isebenzela unkosikazi wakho nezingane zakho. Le nto yokuthi uma umuntu wesilisa ikhadi lihlala kuwena lelo holela kulona ayikho right. Ngifuna ukukhuluma nabantu besilisa mina. Le nto yokuthi uma uyindoda ikhadi lihlala kuwena no ayikho right. Because uma uyindoda bafowethu vele usebenzela umfazi wakho nezingane zakho. Ngisho ungakhala, ngisho ngenzani, usebenzela laba bantu. Angithi wena wamshela wamsukela. Uma usebenza ikhadi kumele umfazi alazi ukuthi lihlalaphi. Ayazi iphini. Understand? Imali yomholo. Yabo nje umholo wakho wonke. Umfazi kumele awazi ukuthi ngosuku ungaka uyahola. You understand? Athatha ikhadi lakho umfazi aye lapha eShoprite ayothenga ukudla. Uma uyindoda ukuthenga ukudla. Ngifuna ukukhuluma iqiniso, angikhulumi mina le nto enikhohlisana ngayo nithi hayi uma uyindoda umfazi akumelanga azi ukuthi uhola nini, ukuhlanya lokho. Ngeke ususe ingane yabantu le kubo asimelane uze nayo la kini. Uthi uma ufika kini ufike uyincishe bafowethu nafuna ukusikhulumisa kabi. Yabona uma uyindoda eqotho baba umuzi. Ikhadi lebhenki lihlala emfazini. Usungazenzela-ke wena lento okuthi stop order ngendlela zakho oyenza ngayo. Phela bafowethu mina ngifuna ukunitshela ukuthi ngikhuluma namadoda into othi mayisebenza emaphoyiseni idizi zabantu lapha. Leya mali iyona owenza ngayo izinto zakhe eseceleni, iyona ozoyiphuza, iyona ozokwenza ngayo zonke izinto ofuna ukuzenza. Eyizwa leyo nto. Thina samadoda siyakwazi ukwenza imali eceleni ngaphandle komholo. Mina ngike ngasebenza kwenye ikhampani. La kudala benze ngumfana impela manje. Saphuma esikole. Leya khampani yawa uyiswa yimina ngendlela engantshontsha ngakhona emsebenzini. Bekunamakhamera la ko-11 lesiya sitolo. Kodwa angibanjwanga nalolodwa usuku.
afika shaya imshikashika yami lapha amakhamera angabona aqede ngarivesa hey ngizonitshela ngelinanga ngezanja. Okay, so engikusho nganza kwethu ukuthi ke thina samadoda sinendlela yokwenza imali eceleni ngaphandle komholo, you understand? Ingakho ubona insizwa mayiphila uthola indoda ayisebenzi kodwa iyakwazi ukugqoka ikhaveli, iyakwazi ukugqoka, uyabo nje ukwenza into eyithandayo, ukuhereza, siyakwazi ukwenza imali. So-ke bafowethu, mina bengithi imali yonke yomholo, ikhadi lakho oholela kulona alihlale emfazini. Umfazi kumele, kubalulekile ukuthi umfazi azi lezo zinto because lo muntu umsuse kubo wamletha la ekhaya. Ungabona uyindoda usuka ntambama uye esitolo ekuseni, uvuka ekuseni uye esitolo ufike uthenga, uthatha inqola laphana itroli le-last number engangosiyaya uyokugcwalisa ukudla laphana. Hayi, unenkinga. Kungenzeka ukuthi umfazi wakho uyena onenkinga, uthethe umuntu oronke namadoda nobabili lapha endlini. Umfazi wakho uyidlapha, akakwazi, engabona imali uyasangana mhlambe, ngeke ngikusole lapho. Kodwa uthola ukuthi umama u-right, umama uhlala ekhaya akasebenzi, ukuzalela iy'ngane zakho uy'fundisa kahle, uyakunakekela nawe uma ubuya uku-ayinele, ugqoka kahle, ziyakuncoma iy'ntombi, konke ku-right. Mphathe kahle loyo muntu, mnikeze ikhadi impela nje, ungabe usacabanga. Thatha ikhadi lakho lelo oholela kulona, mnikeze umama, mama mina le khadi. Futhi ukutshela mina, uma ingane yami lo engihlala naye wangifebela ngoba vele wayengafundisekanga, ikhadi lami belihlala kuye, ayikho into kade eyiswela. Mina bengikwazi ukwenza imali ngesibhakela, boxing, ngikwazi ukwenza imali ngebhizinisi lami, iphinde ibe i-bodyguard kudala, kodwa hayi manje ngisajima kahle. Bengithi uma kungena imali yena ubehamba ayokwenza izinto afuna ukuzenza zasendlini. Into kade engamvumeli yona ukuthi manje sengithole utshwala manje la endlini, champagne manje, ama-Heineken manje, nabangani bakhe manje ababafana nabo, nabamantombazana manje la ekhaya sokuka-Max. No, ubeyazi kahle ukuthi ngeke aze ayenze leyo nto, kodwa ingqondo yokwenza into zasendlini. Abantu besimame bafowethu bayafisa ukuthi ngelinye ilanga ashintshe umbhede, uthi uyafika uthole kunamashidi abomvu, awuwazi, uthi uyafika uthole kunamashidi amhlophe, awazi aqhamukaphi, uthi uyafika uthole ukushintshiwe endlini seku-right, awazi ukuthi izinto ziqhamukaphi. Umuntu wesimame impilo yakhe leyo, uyayizwa leyo nto. So bafowethu, ngicela ukuthi mina ke nizame ukuthi nibuyele emuva mani, nibe right, ningafani nobaba bethu. Umuntu wayethi umfazi akumelanga ukuthi azi ukuthi ubuya nini. Mfazi, no, leso sikhathi vele kwakubheda because babehlala ehostela angithi, kungavunyelwa abantu besimame. Abantu besimame behlala le emakhaya. Njengamanje umuntu wesimame ungahamba uyohlala naye emsebenzini, besimame uyahlala naye ebharakini. Kuphi? Ebharakini angithi, yes, la kuhlala khona amasosha, uyahlala naye umuntu wesimame emsebenzini. Thola ukuthi kunezindlu ngale e-police steshi, ama-police steshi amanje, thola ukuthi kune-cottage la kuhlala khona abasebenzi, amaphoyisa ngale. Uthathe umndeni wakho uhlale nawo lapho. Kumele asazi isikhathi sokushayisa kwakho because abantu bayantshontshwa manje. Kumele asazi isikhathi sokuthi uma ubaba ushayisa nini, ubaba uhola nini, ubaba kanjani njengamanje ukuphi, because impilo esiphila kuyona i-very very very very, angazi ngizothi sensitive okwenye ubucayi, you understand? Ya, ukuze kungabi umthwalo kusasa, because esikhathini esiningi abantu abasayiveli manje, abantu bakidneshwa, abantu bayabulawa, yabo, uyindoda, umfazi, ingane, yonke lento. So kubalulekile khona, kodwa ngaphandle kwalokho engikubalayo, kubalulekile ukuthi umfazi abuse emzini wakho, abe namandla okutshela omunye umfazi ukuthi yabona la kwami-ke la kukhale sami isicathulo. Ya, khona enye insizwa ehlezi ingitshena lapha ithi, yabona webhuti, mina ubaba wakwazama ukuthatha isithembu kodwa wahluleka
umama wayeqinisa kakhulu ngapha induku. Wayethi mefika ubaba nesithembu lapha nentombi yathi hayi kulungile sizohlala. Bephuma nje zisho. Yabona? So abantu besimame bafowethu lento yokuthi mina umfazi yabo laba bathi uma bethola imali 1000 secabanga ukuya lapha emtateni ukugibela isikebhe. Uney'ngane, ingane ihlala nogogo, ingane hamba ngonyawo esikoleni. Akubona abafazi labo onondindo ononkroyi. Udakwa kanjani ingane yakho ingenazo into zokugqoka? Udakwa kanjani ingane yakho ihlupheka? Ngikhuluma ngabantu besimame mina. You understand? Ngike ngavakashela enye inkabi yami lapho uBobo umfana webhiki. La nkosi inonkosikazi ishadile. Lobolile. Ngathi uma ngifika loya mama wayengekho. La ahlala khona ngikhuluma la ehlala khona leya nkosi. Endlini yayo. Wayengekho leya mama ngifika lapha ngiphethe iginci. Ngendlela okwakuklini ngakhona endlini. Ngasaba ngoba uyabona uma kuklini endlini uzubona ngathi mhlawumbe wena ozoba yidoti la endlini. You understand? Ngayibuza ukuthi awule ndoda usho ukuthi yona eklina la. Hayi ngihlale. After about 2 hours ayiwangena umama. Wathi mengena nkosikazi wale ndoda. Hayi before kungena umama kwaqala kwangena ingane entombazane encane. Ingane yakho baba. Yathi mengena ifika iguqa la. Ithi sawubona baba. Iguqile. Yathi sawubona baba. Awu. Baba wathi yebo ngane nami kunjani? Yathi ngiyaphila. Yathi sanibona malume. Sawubona baba omncane. Ngathi yebo. Kunjani mntanami? Yathi ngiyaphila. Yahamba yoshintsha ibuye esikoleni. Yahamba yoshintsha. Ithe mebuya aqeda ukushintsha yadla. Yenza lokho okwenziwayo. Akaze eklina noma yenzani ibheka nje izinto eqoqa nje. Into zayingane entombazane maybe i-grade R or secresh ncane. Yathi miqeda esithi baba ngisacela ukuyodlala. Ubaba wathi kuphi? Yathi ngizodlala la nje ngaphandle eduze. Wathi ubaba wayo hamba uyodlala sisi. Ngathi 1 ngathika. Yabo-ke mina mangifika emzini wakho khona izinto engiyibhekayo. You understand? Hawu ngasho ngathi awusukani madoda. Hayi sihlale-ke lapho siyayiphuzela-ke thina, siphuzela itiye, siphuzela ama-drinks, into ezimnandi. Masisahleli qhamuka umama angena. Wathi engena umama into yokuqala waya ekamelweni. Wafika umama waba right. Shintsha i-uniform. Angithi amakhosikazi wethu uthola ukuthi sometimes asebenza egqoke mhlawumbe amabhuluku uniform okanye kanjani. Yabo? Washintsha umama wabuya. Uthe mebuya umama washaya idolo phansi. Sanibona baba ninjani? Ha. Wathi angigiye. Wathi umfowethu sikhona sithanda sami ninjani mama? Yena unjani usuku lakho emsebenzini? Hayi beku-right. Wathi meqeda. Wathi sanibona baba omncane. Esho kimi. Yezwa. Ngikhuluma ngonkosikazi kaBobo umfana webhiki umfowethu. Wathi sanibona. Ngathi yebo mama ninjani sikona? Wathi hayi siyaphila ukushisa kuphela. Sathi hayi si-right. Into yokuqala ayibuza wathi nidlile yini? Ngoba seniphuza ama-drink nje nidlile. Hayi kwaphendula mina-ke lapho phela ngoba yimina isivakashi. Ngathi hayi sidlile sikhona, sidlile nkosikazi. Sidlile awusidlile mama. Sidlile awusesi-right. Kodwa sakho isandla ngiyasidinga. Yayizwa lento ukukhululeka. Bafowethu uyabona ngazizwa ngisekhaya ngale ndlela yokuthi ngisho ngathiwa nginenkinga ngeke ngisabe ukuthi ngiye kuye umama. Ngifike ngithi lapha nkosikazi kabhuti nginenkinga 1 2 3. You understand? Lapha mfowethu nginenkinga 1 2 3. Ngilekelele.
umuso onjalo uyabona uvuthiwe unesithunzi. Hayi ungabona ke uthi uyafika lapha ngithi ngiyafika kwakho umfazi wakho usemsebenzini uhambe egqoka ithayi elishepha yonke inkomo njengoba uyinjalo. Ngithi ngiyafika ingane ifika ayibingeleli muntu, ingane ifika ishona etoilet, ifika iyasuza lapha etoilet, iphuma ingaflashanga, uyanuka manje, idlule ihambe iyodlala ne-uniform. Ubaba wayehleli lana nini kungena umama la endlini, ufika umama ubingelela mina kuqala isivakashi. Hawu sanibona bhuti ninjani? Ngivele ngibambe iphutha lokuqala. Ethe enza ukudla umama aqale ngami isivakashi. Athi hayi nayi itiye. Vele usene-crush. Qala kanjani ngesivakashi ubaba omuze khona? Yonke into oyenzayo makuwukuthi uthethwe umfazi, qala endodeni. Yayizwa leyo nto ubaba? Ngabe ivakashi edlile. Baba konke kuhamba kahle. Akukho engishoda ngakho. Aphendula ubaba hayi mama ku-right. Uyayizwa leyo nto? Ukuhamba ukufunda. So-ke bafowethu engizama ukusho ukuthi ungabona umfazi engakuhloniphi, wena omnikeze i-ground, wena omnikeze omvumela wajampa lento okuthiwa i-boundary. You understand? Samadoda sinento okuthiwa i-boundary thina. Umfazi ngisho ngajabula kanjani kumele angadluli la. You understand? Mnikeze leyo nto nje ukuthi afile ukuthi uwumfazi ngaphansi kwendoda. Kanjani? Mama nali ikhadi. Ngihola 50,000 la. Leli khadi angifuni la ekhaya ngizokuthiwa kushoda impuphu, angifuni la ekhaya ngizokuthiwa kushoda inyama, kube nje nezinto ezingama-basic. Mina angifuni la ekhaya kuthiwa kushoda yonke into yala ekhaya, i-school fees, uniform yengane, impahla zakho zokugqoka, yini nani, angifuni mina ungicele lutho. Nali ikhadi la ekhaya, imali akumele ngipheleke mama ekhadini. Athi umama cha ngiyakuzwa baba, ayikho inkinga, sizobona ukuthi senza kanjani. You understand? Leyo mali kumele isebenze la ekhaya. You understand? Izophela vele ngoba isetshenziswa umuntu wesimama. Umuntu wesimama ucabanga izinto eziningi ngesikhathi esisodwa ongeke uze uyicabange wena. You understand? So ngokumnikeza leyo platform uzozizwa ekhululekile ewumuntu wesimama. Kodwa manje wena ungena uphethe umbhede omusha, hayi sengicabanga ukuthi sishintshe umbhede, hayi ngicabanga ukuthi sishintshe sofa. No, izinto kumele uzikhulume nonkosikazi wakho lezo, umnikeze lokho kubusa lokho ukuthi la ekhaya ubaba kenzi lutho ngangitshelanga. Uyayizwa leyo nto? Uzobona umuntu wesimama uzokuhlonipha. Bese uqinisa kakhulu-ke endukwini ukuze phela engasihaleli thina mase sifikile, ngoba thina sakhiwe kahle impela nje size inkunzi thina. Mase sifikile lapha uzoba umfazi wakhe esexegelwa isimilo, ngoba nokugeza kuyagezwa phela la kwaPhungalenja, kuyagqokwa la kwaPhungalenja. Uyayizwa leyo nto? Yebo-ke la kwaPhungalenja impela nje isisoka yinto ekhona. Sizinsizwa sinjalo. So mase sifikile lapha unkosikazi wakho axegelwe isimilo, ubone seseve iy'thombe zethu lapha ayithathe ko-Facebook. Yayibona nto lesiqala manje ingxabano manje uxabana nathi, kanti wena umuntu o-wrong. Mina ngike ngitshela abafana ngithi yazi ukuthi ungabona umuntu uthi uhlulwa umfazi, usaba umfazi wakhe endlini eyindoda, loyo muntu kusho ukuthi ibhuluke lakhe umfaniswano nje, into engekho. You understand? Because uma uyindoda bafowethu kumele ukuthi umfazi mekubona umbiza ukuthi mazwana athuke, yebo baba. You understand? Hayi ukuthi ngithi mazwana bhekele, mazwana abhekele, file itswayi loyo muntu, file itswayi loyo muntu. Into ebulala umqondo womuntu ukungatholi isex e-right. Majongo, umuntu wesimame mnikeze ukudla, umnikeze konke, kodwa ungalenzi iphutha lokungamnikezi isex. That is why that is why uthola ukuthi umuntu uboshiwe wagwetshwa boma-27 years esejele okanye ese-Robben Island, ethe buya ephuma ejele
adivorce nomfazi wakhe. Hayi ukuthi badivorcile. Umfazi usele wathola enye into ekade engayitholi ngesikhathi wena usejele. You understand? So engikushoyo ke mina einsizweni ngithi bafowethu ikhadi lasebhenki alihlale bafazini. You understand? Bese uyamtshela umfazi ukuthi sebenze yonke imali kodwa ungafiki la kule mali le eyami. Sebenzisa ngendlela ofisa usebenzisa ngayo. Kodwa ngifuna ukuthi ngelilodwa ilanga ungitshela ukuthi la endlini kushoda lokhu no, nikezile ikhadi. Ziyahola insizwa, kunabantu abahola 200 and something thousand. Nike yonke leyo mali lo mfazi. Leyo sihlanganisela yona eceleni yakho ibeke ngendlela oyibeka ngayo. You understand? Ukuze mase qala ukuphapha ehamba nale mali yakho esebenzayo, wazi ukuthi wena usafe nenye imali oyenzayo eceleni. Sinamabhizinisi nasamadoda hey. Aseceleni angaziwa abantu besimanga. Yebo, akona. Sinawo amabhizinisi thina sabantu besilisa thina. Ungeke uzwazi umuntu wesifazane. That is why uzothola ukuthi umholo uphelile. Akhona amadoda loyali uthola ukuthi indoda ithatha wonke umholo ubeke phansi mfazi nawo umholo. Maybe ukhokhe rent or amabhili amanzi yini. Okay bafowethu nkosikazi kwenzeka kanje nakanje. Umfazi ayidlalise le mali iphele. Elibisi iphele lakutshele futhi akutshela baba kwenza ukuthi nokuthi. Umfazi uzongena ephaketheni yena akhiphe imali. 1000. Libuya phela leyo 1000. Leyo business engikhuluma ngayo. So bafowethu engizama ukusho ukuthi ke ake nizame ukuthi abantu besimame nibatotoze. Umuntu osimame ingane uyathethiswa futhi mase bheda. Umtshela ukuthi yabona ke ngiyesizwana ke manje. Ngiyesizwane manje. Understand? Umuntu esimame mtshela into ongayifuni. Qinisa umthetho. Valelana endlini lapho umkhuze. Mtshela ukuthi angifuni ukuya kini. Ngiyobatshena ukuthi wena wenza ukuthi nokuthi. Uba nisashawa ngithi nini. Umuntu esimame vele akashawa akathintwa ngezandla umuntu esimame. Angifuni ukuze ngiye kini ngiyobatshena izinto zenzayo la. Uyayizwa leyo nto. So ke umuntu wesimame mnikeze yonke into abuse ukuze ube namandla okumkhuza. Because uzothi uyamkhuza umuntu wesimame akutshela ukuthi wena uhlula ukondla ingane yakho. Wena uhlula inkomo la. Sibombo sokuhlula sigcwele iphenti ubusuku bonke. Siyakuhlula ngisho ngalala ngidunusele awenze next. You understand? So bafowethu ngicela ukuthi nibe amadoda aqotho. Uma ufuna ukuthi umfazi wakho engakuthuki zama ukuthi wena wenze engakuthuki. Lezi zinto engizikhulumayo zincane. Ngiyafisa ukuthi ngelanga nginibize majongo lapha senze i-men conference. Ngeke nginiqeqeshe kahle ngoba ngiyabona ukuthi khona la kusilela khona. Vele uma uyindoda kunezinto owamelanga uzitshele umuntu esimame. But hayi emalini. Ngikhuluma ngonkosikazi hayi girlfriend. Hayi umuntu ohlala naye emjondolo mina no. Ngikhuluma ngonkosikazi wakho umuntu omlobolile okuzalele izingane. Umuntu odele impilo yakhe. Wakuyela esibhedlela bayomsika isisu wavula inxeba elingange 30 centimeters ubude. Beyokhipha ingane yakho oyifake wena uze ubunandi. Lo muntu wadela impilo yakhe wahlala 9 months ephethe omunye umuntu esiswini. Yini enzima ukunikeza lowo muntu isamba semali esingango 250,000 every month abuse. Bazwa abafazi benishiya behamba bayomaketha. Elefika ngapha komasipala thina sifike simfaka isende. Eyizwa leyo nto. Sifika amasipala thina sifike sithi hayi ukuzongena dunusa. So kunikeza position ngathi liyacaca. So kuyinto ya every month leyo. So into ya every day. Mengathi unjani mthembisa ukumxosha. Eyizwa leyo nto. Yeah, because wena umphathi kahle angithi. Yazi umuntu akekho umuntu esimama ukuthi uthanda ukuyimela. Ungabona umuntu esimama ethi no. Kahle kumele ngiyimele mina ngibe nento zami. It's because uyamhlukumeza wena. Umuntu esimama ungambona eseqala ukuthi ke sengicabanga ukuya emsebenzini. Khona into engenzeki la ekhaya. Sunabangani abaningi manje wena babafana. Odla nabo imali okumele ngabe uyidla nalo muntu la endlini. Umsuseleka simelana. Azombeka la endlini. Wamenza ikhabethe. Mfazi akuyona iproperty bafana bakithi. Umfazi ifoloma.
into yokubhaka iy'ngane ezinhle ey'fana nawe. You understand? Ngikhuluma ngonkosikazi, hhayi uNonkroyi. uNonkroyi yami emancane ngiyeza kubo ngibatshele ukuthi mabesukuma ukuthi qwe. Ngikhuluma ngomfazi mina, ivithikazi, isithingithingi sento. Into ethi misukuma ubona amadoda eqalaza kanje, ubona ethi hayi umfowethu. You understand? Into ethi mihamba kusala ama-potholes. Ya, into ethi inyathele ngabantwana. Into ethi mivuka ekuseni ngo-4 iyogeza, uthi uphaphama wena isigezile, ibuze ukuthi baba ngabulele kanjani myeni wami. Hhayi lento into ezokutshela ukuthi ifuna i-breakfast in bed, futhi nge-breakfast in bed leyo. Ngiyenza lento leyo mina. Yabo mina ngangikwazi ukupheka mina. Ngeke futhi ngipheke, ngikwazi ukupheka okwami ukudla. Thathe nje ngenza inyama yodwa, ngidla inyama yodwa ngoba wena usesikhathini. You understand? Ebudoda lobo. Yes. Kodwa umfazi uvuka ngo-4 ekuseni umfazi. Makuthi wena ungena ngo-6 umfazi uvuka ngo-4 ekuseni akuphekela udla okushisayo. You understand? Qala yogeza kuqala, mina ngiphekela umfazi ongagezanga. Hey, phekelwa umfazi mina onamabele alengayo ngathi hayi. Yalenga ibele manje ngathi ithoba umfazi awulela amaqhawe ubhizi uyamphekela. Ngala ugcwele lezi hayi bafowethu. Mina ngifuna umfazi ozothi mevuka ekuseni avuke ngo-4 ayogeza. Ya. Ngithi ngiphaphama mina ngo-5:30 ngiyogeza, yeseqedile ukupheka yonke into isi-right, ayinile waqeda. Ngithi uma ngivuka mina ngiyitefise kancane ngithi sengilate mani uphekile. Ngizwe kudala ukuthi kuyanukelela la endlini. Ngiyitefise ngamabomo ngithi hhayi ufika late mani, indaba ungaphekanga kanti. Angibuke ethi cha baba, ngicela uyogeza. Ngithi ngiyavuka ngiyogeza sale phake. Mangibuya unkosikazi ashaya idolo phansi, athi baba nakho ukudla. Ngajabula nje uma ungakuqeda baba. Awu, ngena uphunga lenja lapho ngidle nkulunkulu wami, ngisuthe njengentandane yetshwele. Uma ngisuka lapho thatha imoto before ngiphume endlini ngimbambe ngesinqanda ngincwa ngiphume emsebenzini. Uyobona njalo ngilokhu ngimayila ngisemsebenzini ngikhumbula umfazi wami, ngikhumbula unkosikazi yami, ngikhumbula umngami. Uyayizwa leyo nto? Ya, ngikhumbula mani umama wabantwabami. Yes. Uthi uyafika wena nemcondo namaqakala acijile, ya nomkhaba ongathi green pepper. Ngithi ngiyafika, uthi uyafika uzwe ngithi lalela mama, singaxegi isimilo nginonkosikazi. Ngikubonisa iy'thombe ngithi mina nangu unkosikazi wami. Umuhle impela kunaye kodwa hhayi into engiyithola kuye kuwena ngeke ngiyithole. Yayizwa leyo nto? Because ungiphatha kahle. Umuntu osilisayo ukuthi akanele uyanela, kodwa uma ethola umuntu o-right phela ozomnelisa. Uyayizwa leyo nto? Nomuntu wesifazane hayi ukuthi akanele uyanela. Umuntu wesifazane ufuna ukubusa bafowethu, ufuna ukubusa. Ingakho impahla zabantu besifazane zingaduli. Ayiduli impahla zabantu besifazane, kwenzela khona ukuthi engabi umthwalo osindayo kithi. Hey madoda, abantu besimame abantu bokuteketiswa mani, abantu bokuphathwa kahle, ukuze kungafiki abafana abakushela ngemali bathathe umfazi wakho bamenze isigqila semali noma isigqila sothando. No, wena qinisa ekuthenini umfazi wakho abe yi-firstborn yakho oyithandayo. Vele umfazi kumele ukuthi abe firstborn. That is why thina masihlangana nawe ngikhuluma namadoda mina, abantu abasemthethweni. Masihlangana nawe sithi hey webhuti uhamba kanjani wesibiya? Uthi hayi sikhona. Ngithi hawu sikhona gatsheni. Uthi yebo. Ngithi cha, welokhuza lapha banjani abantwana, zinjani iy'ngane? Uthi hayi bayaphila. Uyayibona loo nto leyo?
Uyayibona nto leyo? Yebo, sengigoqele konke ney'ngane zakho. Sawubona kunjani? Sikhona. Awuthi ngivale ne? Uyezwa? Yebo, sigoqele konke. Kukhona ofuna ngikwenzela khona? Ubuzongishaka? Hayi kade ngihleli impela emotweni. Usendlini? Welele. Hayi kulungile ngiyezanga. Ugesi ubuyile? Alright ngiyeza. Uyayizwa leyo nto. Mase ngifikile-ke ngithi mina mama wasendlini sawubona. Bona umama esmayila kancane. Suku umama ezongiphi haki. Ethi yebo simelane ninjani magutshwa. Ngithi cha mama sikhona. Ethi cha baba ngiyakubona ukhathele ngisacela uqale ngapha e-bathroom. Hawu uzongithi hawu uvuhlupha nako ngigezisa njalo ngigezile nje izolo. Athi hawu baba ungangiphoxa. Ave singakuthanda njalo ukugeza singamajongo hayi. Asibona sisonkile la ukuthanda ukugeza thina. Nami ngihlala ngedwa vele nje ngigeza ngolesine kuphela. Hawu sigeza everyday indoda igeza everyday. Indoda kumele inuke uyizwe le. Nuka ngiyadlala. Uyayibona nto le? Athi umazwane cha. Baba bengicela ukuthi ubaba ake angiphelekezele ngifuna ukuya lapha esitolo. Ngithi hayi mama nayi imoto nje ngingakuthengela ikhwidi mama thatha imoto uhambe esitolo. Athi cha bengicela ukuthi ubaba ngeke ngihambe na ngiyafisa ukuthi lamantombazana asebenza lapha ashaya ithili lapha esitolo akangibone ngihamba nomyeni wami. Yebo. Hawu Zonda nkosikazi uyabona-ke manje hayi asisazo kanti khona ngihalela lapha e-Shoprite. Zonda hhayi nkosikazi okay ngizosala ngaphandle. Athi cha baba bengicela singene. Hayi nawubona ukuthi hayi bafowethu ayikho into eyinkinga nje ukuthi umuntu wesimame ehle abe down akucele kahle makuwukuthi umphazamisile. Athi cha baba hayi kabi myeni wami hayi kabi simelane hayi kabi Pembe kodwa bengicela ukuthi-ke sikhulume. Cha ubaba kukhona into engangiphethe kahle. Indlela oyiphethe ngayo emini ayingiphathanga kahle. Uzongithi hayi nkosikazi ayidlishiyela ibe ncane. Uyayizwa leyo nto? Akekho umuntu wesifazane wakwathi ezehlisa endodeni indoda akhiphe isibhamu yamdula. No. Mufuna umuntu uyashawa. Woza la uthi ya wena pholenja. Wena hawu ukusacazeka manje odongeni manje. Umuntu wesilisa into ehlezi ready for anything. You understand? Into ehlezi ready for impi. Yabona ayikho into engiyinyanya njenge-irritation. Yabona into ezofika nje disgusting. Angifuni leyo nto ezofika nje. Uyabona nje into ezofika ibe isicefe la endlebe angiyifuni. Umuntu wesilisa wonke. Yabona indoda ngisho yomlungu nje eChina iyakuthanda ukuhlonishwa. Ya. Yilokho nje okubalekile. Iyamthanda futhi umfazi ogezayo indoda. Uvuke ekuseni uyogeza. Kahle kahle indoda akumelanga ikubone ungagezanga. Sesihlangana ekhishini manje. Awugezile. Umuntu wesilisa akumelanga ambone umuntu wesimame engcolile. Niyanuka nina maningcolile. Umuntu wesilisa kumele ukuthi uma evuka umfazi esegezile. Madoda awugezi nomuntu wesilisa. Madoda awugezi nomuntu wesimame ekuseni. Incekeza umuntu wesimame kumele ekhiphe yedwa le. Geza qede. Yona lento yokuthi ugeza nomuntu wesimame. Mina ngiyazi lento yokuthi kuthiwa indoda igeza ihambe iyogeza nomuntu wayo. Kanjani? Hayi ayenziwa lento leyo. Ayenziwa lento leyo. Hayi. Wabuza amakhethe azi kunezinto bafowethu ngempela eniyibhedayo nina. Nayithatha le nto yokuthi vele umfazi uma uyogeza segeza sobabili eshaweni. No. Asihambe siye eshawa baby. No ayenziwa lento leyo. Sesingena ethabhini manje siyageza. Umfazi uhleli emanzini unibhizi uyithela ubuso. Awe silima. Sokugcina ngci. Silima umfazi ehlele emanzini ekuseni ngo-10.
okanye ngo-8 uyageza wena uthela ubuso ethabhini. Hawu, umfazi ehlele emanzini wena la phakathi kulawo manzi. Hayi ukuthi abantu besimame bekho right, no. Abantu besimame bafowethu umzimba wabo ugenerate ngenye indlela, understand? Yazi mani, umuntu wesimame bafowethu umuntu ohlonishwayo, kumele ukuthi ukuhlale nje ungamboni, ungaboni ezinye izinto ezikuye. Yazi mani, umuntu wesimame bafowethu, umuntu wesimame unezinye izinto ezi-very complicated emzimbeni, angazi ngachaza ngithini. Yazi ukuthi umuntu wesimame umelele ebusuku une-discharge ephumayo, iklineka, angazi uklinika isibeletho noma uklinika isinye, but kunezinto ezenzekayo emelele, kune-discharge ephumayo okumele vele engadingeka emzimbeni. Then le nto leyo iyi-poison kuwe uwumuntu wesilisa. That is why kumele ukuthi umnikeze ithuba umuntu wesimame abe yedwa for a while. Awusondeli kumuntu wesimame kuso sonke isikhathi. La ingakho kubalulekile ukuthi indoda ingawuthengi umahosha, ingamthengi umahosha, because awumazi lo muntu ukuthi uya nini ey'nsukwini zakhe. You understand? Ngisho ngathi useqedile umfazi ey'nsukwini, kunesikhathi sokuthi awumthinti ngisho aze agezeke abe right. Ngifuna ukunitshela abafazi ne, ninikeze ithiphu yokubulala la madoda la ngathi shu. Uyabona uma uvuka ekuseni before ugeza ekuseni, makuthi indoda yakho yakushaya, unikeze umuthi la madoda ashaya abafazi. Ya, le nto ngizobhala ngayo i-caption, unikeze umuthi la madoda ashaya abafazi. Ungayi enyangeni, ungayikhehlele, isikhehlelo uzoqambela amanga akubulala indoda. Lalela, uma ufuna ukuyijesisela indoda yakho suka namhlanje iziyofa isithingithingi iziyingayinga, uvuke ekuseni ungagezi ekuseni, yenzela ukudla. Uthi mase wenza ukudla okushisayo kodwa futhi ngathi ungenza i-rice, fake lezi zinto zakhona zokuyinonga, ishise uyiphakele. Uma uphaka ungagezi, uqeda ukugovoza kanje, uqojame phezu kwesitsha, ufake isitsha ngaphansi. Isitho somuntu wesimame singezwa ukufudumala kunento esiyirilizayo, discharge iphume. Once kwathi nto bese uyamixa, dlisa lento, uzobona uzoba yingayinga kanjani. Ngisho la madoda adlisa, ngisho la madoda ashaya abafazi wenze kanjalo, uzobona uzoba yisithutha kanjani. Silima sokugcina, vuka nje wena ekuseni phakele uzishanga lento, bona mbuka ukutshengisa ukuthi inkomo ayikhotha. Yabo bekuthiwa ngempela kuya ngami, bengizothatha indoda eyodwa, ngithathe umfazi oyedwa ekuseni ngimenzise lento leyo bese siyakudlisa. Ubona uzoba yini in 2 days, uziyofa. You understand? Yila kumele ubone khona ukuthi isibumba asikhothwa, isibumba. La kumele ubone khona ukuthi abantu besimame kumele umhloniphe umuntu wesimame. Kumele ukuthi umuntu wesimame amthande kodwa umazi kangcono. Ungajatshuliswa kufenda mani uma indoda, no. Ungajatshuliswa ukuthi uyafenda. Umuntu wesimame uyakhala. Umuntu wesimame bafowethu unamandla okukutshela ukuthi eyiwe bhebe ucishe wangibulala, engezwanga next. Ezonda ukuthi uzokutshela ukuthi hayi wena musungibangela isicefe ngepipi lakho elincane. Uyazi ukuthi ungayibulala uyibulale leyo nto. You understand? So kubalulekile ukuthi umuntu wesimame mazi. Mazi umuntu wakho. Mazi umuntu wesimame nguyena omele akususe phezulu. Ya, lokhu udume njalo umshini. You understand? Bafowethu ngiyayisho lento, akashawa umuntu wesifazane. Uma ubona ukuthi aniphilisani, mise kubo. Ngamane yibuye back iy'nkomo zakho. Akashawa, isizathu sokuthi umuntu wesifazane akhule azabe right, akulungele ukungena emshadweni, ukuthi usuke safundiswa kubo. Makuthi akafundisekanga, myeke, amshayi, myeke.
ngeke ngamthinti ngesandla sakho no akho right akathinti umuntu esimame no man makuthi umuntu esimame bafazi makundoda yakhe kushaya idlise once yasinga ishaye umisisinga ishaye ya zobona azogcina yabo labo baba labo uthola ukuthi ubaba waye right gentleman ehluphe seyinsizwa kodwa manje mani lo muntu useyinga usevuma noma yini usephelelwe umsebenzi sala uyapheka phelekezela ingane esikoleni shintsha ingane emanapukeni yibo labo baba beshaya abafazi bazosukuma bona no lento iyangihlukumeza bayidlisa lento ekuseni manje uyavuka ngo-3 ekuseni khotha umfazi ufaka sonke isilevu uzume kanje esibunjini hayi ikho right lento leyo bese niyeka lento yokuthi ngikhuluma inhlamba mina ayikho inhlamba esizulwini inhlamba ukuthi ngitshele wena ngithi Mchunu kanyoko yona inhlamba leyo kodwa mangabe ngikhuluma ngithi uneka amasende uchaya amasende ulengisa amasende lana ingane ezilambile no angikuthuki ngikutshela ukuthi ulivila silima you understand bafowethu ake sisebenze lokho mani lokho kusebenza you understand mina ngiyamthanda umuntu osebenzisa ingqondo ngoba akayi kuhlupheka lowo muntu bafowethu bahlonipheni abafazi bafowethu thandani amakhosikazi wenu bafazi hloniphani amadoda wenu finish umfazi akumelanga ayithande indoda ehloniphe indoda kumele ithande umfazi ngeke uyithande into ongayihloniphi you understand ngeke uyishaye into uyithandayo awusukani madoda please isihloko lesi esibhalwe ngabantu besimama ukuthi hayi siyabuthwala ubunzima thina ngahlala phansi ngahlaziya ngenza lento ukuthiwa research ngabona ukuthi hayi ngempela kuyadingeka ukuthi kuke kukhulunywe izinto ezifana nalezo kudingeka ukuthi kuke kukhulunywe izinto ezifana nalezo bafowethu ngicela ukuthi-ke kusuka namhlanje makuthi uyazazi ukuthi uyindoda zama ukwenza izinto kangcono ngenye indlela you understand because sinjena nje siphila kwesinye isikhathi manje you understand lapho abafazi ababulala khona amadoda lapho amadoda abulala khona abafazi uyabo so ngiyacela-ke nganza kwethu ukuthi nizame ukushintsha mani uma uyindoda kumele uzame ukuthi ube indoda yangempela ungabi umratha ube indoda yangempela ndoda ngicela-ke ninganza ukuthi ni-subscribe lapha ku-YouTube bese niyakhomenta ni-like ni-followe futhi page lami ngiyabonga kakhulu nibe right nishintshe-ke nganza ukuthi ngiyanithanda kakhulu ingangithatha isikhathi sami nginitshela izinto ezakhayo you understand sifake-ke nawe isihloko lapho izinto ofuna ngikhulume ngazo ungitshele ukuthi ufuna ngikhulume ngani then sobe sesigibela phezu kwesihloko sakho sikhulume ngaleyo nto understand ngizama i-communication hayi ukuthi phela ushadini ngaphela ushadini mina ngimntolanga khona esinye isihlamba izolo yodwa singitshela ukuthi ngiyabhala lapha kwi-status ngithi yini ofuna ngikhulume ngayo namhlanje ku-YouTube ngizama ukuthi ngicommunicate nabalandeli bami abantu abangithandayo understand uthi lona mina sengiphelele ushadini wena mina ngingakhuluma kuze kuphela unyaka cha ukuthi ukhona umuntu ongakhuluma 44 minutes phelele ushadini uyahlanya wena